inselele. Ufuna ukubona lo buso bakhe nje phoxekile. Angasiyo umuntu obalulekile futhi nje uphapha nje kakhulu. Waxhala. Kisho ngicela ulanda imoto. Uvisharup useyihlobisela ukufika kwenkosi uGanashe ekseni. Sizohamba nje kungekudala. Asami. Asikho isidingo salokho. Asikho isidingo sokuthi siphume siyolanda umfanekiso kaLord Ganesh. uAJ isewenzile umfanekiso ngezandla zakhe uqobo. Ngakho-ke ngicela sonke siwubeke lo mfanekiso lana. Durga, ngakusiza kanjani? Ungakwazi ukwenza lento engikutshela yona? Yebo ngingakwazi. Awuyeke ukulandela no-AJ yonke indawo. Angimlandeli uAJ mina. Ngisho ukuthi asikho isidingo sokuthi ngenze njalo. uAJ nami sishadile. Ingakho hlala isindawonye sonke isikhathi. Siyasekana kuyona yonke into esiyenzayo. Lila, asikubizelanga la ukuthi sizolalela wena. Injalo nje, sengiyiphendule yonke imibuzo yakho. uAJ uhleze nawe vele? Ubukeka ngathi kade ufisa ukuthatha indawo kaAntara. Usujahe kakhulu ukuthi uwine inhliziyo kaAJ. Kodwa lokho ngeke kuze kukusize. Wena unomsebenzi njengo-Antara wokwenza wonke umsebenzi lana. Ucabanga ukuthi ungakwenza lokho? uAntara wayejwayele ukwenza ama-Modax awu-101 ngokwakhe awabeke phambi kwenkosi. Nalokho futhi ngaphandle kosizo lomuntu. Kumele ukuthi uzibonakalise angithi? Uyakwazi ukwenza ama-Modax? Cabanga ukuthi kulula kanjani ukuthatha indawo kaAntara. Yabona manje, uzokwazi kunzima kanjani ukuba umfazi wakaJahagita uphinde ube umamezala. Kulungile. Ubona ukuthi ama-offentory kumele enziwe yimina njengoba ngiwumamezala wakho, akunjalo? Kulungile. Ama-Modax enziwe yimina sizowabeka phambi kwaLord Ganesh nake namhlanje. AJ, asikho isidingo.
Umnikelo sulungile. Bengakulindele lokho kuwena Durga. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.